Asesa ngaphambili shayisandla eyibula egameni likaJesu. Singahlala phansi. Hallelujah. Amen usekhona kodwa. Anisebahle JD. Jealous daweni. Pho vele nifuza indawo enihlala kuyo. Ya. Konje yini le ndawo? Iview leyo. Eqinisweni idolobha leli. Awu amen. Nakhe kahle. Kungakubi nje phakathi kwalezi indlu ezinhle kangaka. Kube khona imfene. Ay. Hayi kungakubi kabi. Kuhle la spread view. Idolobha impela leli. Nani niyabonakala ukuthi impela nibuya khona. Ake nishayele izandla basi. Mangibingelele Bishop nonkosikazi wakhe namhlaba bahle Jealous Town. Ngimbingelele neshokoleti lakhe. Umuntu ungambangisi ishokoleti lakhe. Bingelele bonke abafundisi abakhona. Ngeke zikaNkulunkulu ngithi mangibonge. Uphuma kwenu nibe baningi kangaka. Bishop Motha ungena nawe. Ngikubonile ake nibazame ngezandla bazalwane. Thank you. Bese ngibingelela obaba nomama intombi neinsizwa. Bonke botakala nesisani bonke bopotono notutununu. Bodgoba isisu bonke ngegama lika Jesu sanibonani. Ugumbi sibongo sami ikhaya lilapha kwaMfuliyanuka. Lapha estanela kula ngihlala khona. Ngasindiswa. Ngiyasindiswa. Ngiyosindiswa. Insindiso yami ileqhubekayo. Mangubongele Bishop. Mangubongele ifavor uNkulunkulu ayibeke phezu kwakho. Ungaluyeki unyawo ohamba ngalo. Ungashintshi. You are still young. Future yakho isende. uNkulunkulu uza kubusisa. Awu amen. Ngiyakwazi indoda yezaziso vele. Awusiyaxolisa ukuphazamisa udokotela. Kodwa ngathi laba bantu bavimbe amabhasa abanikazi bale izinto ezimbili engifuna ukuzikhuthaza. Okokuqala nje laba abazana noNkulunkulu. Cela sibe semthandazweni. Makungabi nalezwe lokuthi ithende labantu abangasindiswanga. Funeka thine size singumlilo. Basifice sikhona. Icela okokuqala nje masibe semthandazweni.
iview bani le? Sprayed view would never be the same uma singayenza lokho sibambisane nalabazalwane emkhulekweni. Ake ngibona izandla niyangithembisa. Thank you. So sasa nini siko lethu nasesivulile kusasa emini 12 o'clock simema uNkulunkulu ngoba kusasa kuyabe usuku lama miracles la. Nini kuphi usho ntambama la yobona into ongazange uyibone inyoka ikhwela umthi ngena inyawo. Usuku lwama miracles. uNkulunkulu uzobe emuva kule ndawo. Abantu bazobe bephiliswa kule ndawo. Kunendoda ngazi na bishop ukuthi khona yini namhlanje. Yale phambi kweAlexandra la sasime khona. Yafika ingakwazi ukuhamba ihamba ngewheelchair. Ekhumbula. Yabekwa izandla yaphakama ku-wheelchair. Ivama ukulandela ithende la liyakhona njalo. Uzoba khona emalanga yena. Nasetsakana. Kunabantu sikhuluma into ephathekayo. Khona impilo yabantu eshintshile ngenxa yale thende. Kodwa ke nginihlebele kuze sikunqobe sonke lokho kusasa. Akuthi nje 12 noma busemsebenzini uyasebenza kamlungu. Ake uye kule yandlwana. Noma kungekho yokwenza. Uthi na ufika khona uvale. Uxhume emkhathini. Nami la ngikhona ngiyobe ngixhuma. Siyohlangana emoyeni kusasa. Kuzathi kuntambama. Amadimoni ethefika kule ndawo azohlasela. Azothola le thende livutha umlilo la. Nini bazalwane? Anginizwa nini? Ngasikhatsini. Yeka yonke into yenzayo. Thatha nje noma ngabe u6 minutes. Sibambane emkhathini. Uzobona nje uma sike senza into siyenza ngobunye. Khona into eyenzakalayo emkhathini. Lokho kuyobe sekwenzeka la. Umphumela waloko kuyobe kwenzeka emini la. Hallelujah. Hallelujah. Sidiliza isigodlo sika Satan. Ibe nomona kabi nangena la. Ngoba ngeke ngadlula emini bishop. Ayoshona le. Sengibuye kwesibili nje. Enomona kabi ngibuka la ngathi kodwa bakithi. Noma sokuthiwa imfene ziyafuywa ingafuywa nala. Ngibona nje izindlu. Bishop wena ukaboni. Bakhila abantu bala umona ufuneke bazi. Bakhila abantu bala. Kodwa nanga bekwenzekile yaba khona. Noma bekhona laba bagijima ngomthanyelo. Ngicela kule viki ungagijimeli ngapha. Ngoba uzothaqaka la. Kuzobe kunomlilo la. Wandizela phezulu kwale thende uyawa uzowela la. Siza kubona ngosi. Tshela umakhelwane yini ungathi uwe loyo makhelwane. Hallelujah. Okwesibili
kunomkhuleko ozobe wenziwa eFosloras Stadium. eThokoza Stadium. May 20, May 28. Uyabezwa ke sebayazi abanye nje. Siyanicela nani kule ndawo niyosijoyina. Sikhulekela nje into eyodwa. Lo mdlalo ka2010 ozayo mawube nempumelelo. Ngikhulumile last week lapha ku feast. Kuyezwakala ukuthi kukhona abafuna uspoiler le party yethu. Khona abafuna ukwenza okungathi ubheke eceleni. Thina-ke asiye kumnikazi wezwe lonke. Umuntu oze ngeinhloso zakhe ungasebenzi. Makungafi ngisho noyedwa kulaba bazofika kule ndawo. So May 20 khuluma May 20 kuphi nendawo. Ukhona othulile uyazi ngizokukhomba sisi bese usho wedwa. Kuphi nendawo. Siyokhuleka. Siyobe siphethe amavuvuzela, sifaka amajezi, bafana nayo bese siyoyithandazela nayo. Ukuthi ingakwenzi lokho edume ngako. Aw amen. Ingakwenzi lokho edume ngako. Hallelujah. Are you ready for the word? Namhlanje ngicela ukuvula lemvuselelo ngamazwi asenhlizweni yami. I won't be long. Zoba mfushane ngendlela emangalisayo. Matthew chapter 8 from verse 1 to 5. Matthew chapter 8 from verse 1 to 5. Now uyitholile uzothi hallelujah. Umunga kayithola uthi Sasitholile. Thank you. Ausfundeleke. Thank you. Ngesizulu ifunde kanje. Oh. Yebo. Kwathi esehlile entabeni zamlandela izixuku eziningi. Bheka kwafika onochoko wakhuleka kuye wathi, Nkosi, uma uthanda ungangihlambulula. Wayeselula isandla wamphatha wathi, Ngiyathanda, hlambuluka. Wayesehlambuluka masinyane ochokweni lwakhe. uJesu wayesethi kuye, Bheka ungatsheli muntu, kepha hamba uzibonakalise kumpristi uyise umnikelo owayelelwa nguMose kube ngubufakazi kubo. Verse 5. Kwathi esangena eKapenawume kweza kuye induna yekhulu yamncenga yathi, Nkosi, umfana wami ulele endlini ufe uhlangothi ukhwelwe kakhulu ngubuhlungu. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Akomfunde nalo John 4:4. John chapter 4 verse 4.
Kwakuswelekile ukuba adabule iSamariya. Awuphinde. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamariya. Ake sikhuleke. Izwi lakho leli Baba liyaphila, siyabonga ngalo, suthisa umphefumulo wethu egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu manje kuze kube phakade. Amen. Nanka amazwi namhlanje engicela sibonisane ngawo kafuphi. Ngizokhuluma naka ngivumela uBishop before kuvalwa khona isihloko esihlele enhlizweni yami engicela ukuzo sibeka kini nangabe kulunga. Awu amen. Asiqale la sigcine khona. Sigcine la siqale khona. La sigcine khona ncwadi kaJohn chapter 4 verse 4. Kunamazwi athi kwakuswelekile ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu unguye nginguye uamen ufakazi oqinisileyo okwakunjalo kunjalo kuyoba njalo kuze kube phakade. Kwakuswelekile ukuthi alidabule Samaria. Ngamanye amagama sondela, kwakungeke kulunge akwenze konke uJesu azabuyele kuyisa yohlala ngasekunene sikaNkulunkulu engalidabulanga qedela. Thank you. Kwakunyanzelekile, kwakuswelekile yonke into eyikuprogram yakhe kwakufanele ayodabula eSamaria. Umbuzo, why motha kwakuswelekile? Why wayecindezelekile uJesu ukuthi ngeke kulunge ihambe ngekubaba ngife Golgotha ngithenga abantu ngegazi lami ngingalidabulanga Samaria? Why kwakuswelekile? Sondela mntanami, asikhuluma ngeSamaria ungakhohlwa uIsrael umephuma eGibhite kamhlasa umephume. Ngifuna ukubuka loya ukuthi uthulile noma uyakhuluma. Khona umuntu engiyimisela ukumphakamisa asho yedwa nje. uIsrael umephuma. Thank you. Waphuma eGibhite, niyakhumbula wangene eKenana, sorry uyake siyaye eSamaria. Wangene eKenana kwaba mnandi, baphinde bathunjwa. Athi nabathunjwa bayongena eBhabhiloni. Motha Bishop, ngaleso sikhathi uma kwakuhlaselwa kwakungafani nesikhathi uJesu afika ngaso. Before uJesu efika, ngiyacabanga yiyona lento yambambezela uJesu angakwazi ukushesha ukufika. Ngiyayicabangela nje mntakalanga. Ingoba bebethi nabalwa nani baninqobe la. Bathi banganinqoba leso sizwe sininqobile, sishisa imizi yenu
bese bayanithatha banise la bahlala khona bona niyoba iziqila zabo. Thank you. Jesu noma kusukela ku-Adam noma wayengaba yedwa u-Adam emhlabeni, I strongly believe uJesu wayesenokuza azomfela. Abangizwanga laba. Noma wayedwa bishop okanye noma kwakuyi-couple yena nonkosikazi wakhe, ngoba isono kuNkulunkulu siyafana. Wayengeza uJesu, kodwa imibuso kusukela lapho kuyoshona le kusuka koFaro kuya le, uma benihlasela beninqoba nine, baninqoba qede bashisa imizi yenu bese benithatha nithunjwe. uJesu wathi ngiyafuna ukuza kodwa lembuso ayilungi. Kwaze kwafika isikhathi samaRoma. MaRoma ke wona enza into ngathi ithe phecelezi. Bafike banihlasela, ake ngibona izandla bangizwayo. Niphakamiseleni. Niyangizwa ngempela. AmaRoma enza into ngathi ithe phecelezi. Bafike banihlasele. Athi banganinqoba, abanithathi la, izwe sekungelabo, bese bethatha yonke into yenu la, balanda umuntu eRome ozazoba yi-administrator la, afundise. Lokhu ke kuyajabulisa lokhu. Afundisa izinto zaseRome kodwa yena esezweni lenu. Niyakuzwa lokho? Uyabona kwanele kwaqala lo mbuso uJesu wathi ayisengehla ke manje. Why? Sondela. Ngoba uJesu akafuni ukuthi nakakusindisa ezonweni zakho ubese uyathathwa uyohlala ezulwini. Ubethanda ukuthi na usindiswa uphinde uhlale la, ufundiswe imithetho yakhe ula. Tshela umakhelwane ungathi lo baba sengiyamuzwa lo. Hallelujah. Now, ngalesi yasikhathi ke wathathu uIsrael wangena eKenana, kodwa eKenana wathunjwa waye eBhabhiloni wahlala 70 years. Bambaki. Kulo 70 years kukhona abantwana abazalelwa eBhabhiloni bengama-Israyeli kodwa bengalazi iJerusalem. Bazalelwa la eBhabhiloni, bazalelwe ebuqilini ngakhotho yedwa nje waze waziwa, Zerubbabel. The name Zerubbabel means owazalelwa eBhabhiloni. Masa kuthiwa isikhathi senu sesiphelile, 70 years uphelile, buyelane emakhaya, buyelane eJerusalem, lona lela balishisile. Lelu Nehemiya angena phambi kwenkosi enyukubele, yabuza inkosi ukuthi wangena ubuso bakho bungebuhle kodwa ungilethele ukudla, kwenze njani? Wathi uNehemiya ngingajabula kanjani? Indonga zethempeli zidilekile. Awu amen. Bathathwa ke kwase kubephuma bebuyela eJerusalem. Qaphela njengoba bebuyela eJerusalem khona nabangalazi le Jerusalem ngoba bazale u70 years mningabi. Manje sebaze bangamakhehla abazalelwa la.
endleleni kusayiwe eJerusalema inqwaba yabantu akhumbula amanye amaJuda bambake iyajabulisa ke nale akhumbula amanye amaJuda ukuthi amantombazana ethu awaziphathanga kahle lapha eBhabhiloni mamagama amantombazana ethu aba yilonto uyayibona ke nawe bebenikana ekunikaneni kwabo sondela kwazalwa abantwana abangawona uIsrayeli futhi engewona namaBhabhiloni ngokuphelele ngoba noyiswa abaziwa naw sekubuyelwe eJerusalem nazi nalezi ngane nazo ziye eJerusalem bakhumbula la anikabhoreki ake ngibone izandla ababhorekile ke manje uyazi ukubhoreka abantu engibathembe kanjani ngempela nibhorekile sondela ke uma bebuyele emuva kwabuyela nabantu abazelwe kanjalo abanye ngamanye amagama ayikabi tshela umakhelwane makhi ayikabi ngamanye amagama lo hlobo lwabantu oluzelwe kanje kwakungamakhalada ngaleso sikhathi kodwa ayikabi uthunga umJuda uthi uyamlandela aphinda ngabuqedi nobuJuda athatha ubuBhabhiloni uthi uyamlandela kubo nabo akabuqedi endleleni uIsrayeli ebheke eJerusalem wema bakhuluma intshebe zamadoda bathi madoda akuwona amaJuda eqiniso mabeze ngapha laba abanye mangabe bengasebenzisa lolwimi lwakithi bantwana besihlahla abanye baba bangabazi noyise abeme ngapha aya ngapha bonke noZerubhabheli akunandaba ukuthi uzelelwe eBhabhiloni kodwa as long uqinisekile ukuthi ubaba nomama amaJuda oqobo bangifola ngapha basebethi uNkulunkulu wayesitshelile bamba singalingi sithathelane nezinye izizwe singalingi sishade nabanye abantu manje uma singanyuka nani simakade uyoshaya asibuyele ngale ndlela esathunjwa ngayo kwathunjwa uIsrayeli yethu kwathunjwa amaJuda anivelanga ngokwendlela bathi kulaba niluhlazo lwethu ngenxa yamantombazane ethu ayahamba kabi amagama ayalahlumeza ngenxa yamantombazane ethu ayalahlumeza uJehova wayesiyalile nokusiyala singalingi sithathelane nezinye izizwe ngeke kulunge sikhuphuke nani siye
ngeke kulunge sikhuphuke nani siye eJerusalem. Nine salani khona la. Akunankinga nakhona la, na umfulo wombiwa uJakob. Sizonyuka thine amaJuda ogazi, siyovela phambi kwaJehova 5 times a day. Kodwa nine salani la, niluhlazo lwethu. Basala ke laba la. Sondela kulaba babuya le kwaIsrayeli bazongifakazela. Umusuka lapha eGalile, indlela eJerusalem ilula kabi, idabula la kwakuyiSamaria vele. Ulula kakhulu. Kodwa ngaleso sikhathi ngenxa yalaba onke amaJuda ekade lapha eGalile abekade engahambi la, abekade engadabuli la, ngoba benyanya labantu, mamagama benyanya isisu sabo, bebabiza ngokuthi niluhlazo lwethu. Kunoma badabule la, sondela, bebagibela ngezikejana na umkhumbi lapha, bahambe nganalo ulwandle, baqhamuke sebeqhamukele eJerusalem, ngoba bengafuni ngisho nokudabula phakathi, bebabiza ukuthi bangcolile. Number 2, ake kwaba khona umprofeti bishop wahanjelwa uJehova, weza ngembongolo khona la, wadabula kungadabuli yena. Inyama yakhe yayingavumi nengqondo yakhe yayingavumi, ngoba vele naye wayengalithandi lezwe. Kodwa ngoba uJehova wayemgibelile ukuthi hamba obatshela, wangena wadabula ngembongolo ehambisa umlayezo owodwa. Uyeza uMesiya, uyeza uMesiya, yena niyombona ngoba nasafikile, angeke ahamba angakadabuli la. That was a promise. Yena niyombona ngokuthi adabule la, wakhuluma iqiniso. Kodwa ngoba wayevela kwaJuda bamkhanda ngamatshe wafa. Uzositshela lokho kanti nashiya la, nashiya la. Bahamba bayovela kahlanu ngosuku phambi kwaNkulunkulu. Bamba ke sengiyavala, befihla ihlazo labo. Bavela phambi kwaNkulunkulu beholi, bavela phambi kwaNkulunkulu bengcwele, bavela begezile izingubo zabo icwebezela, kodwa ihlazo labo balifihlile. Ngiyambona uSimakade babuka, athi ngazi ngisho naloko eningakakumbuli. Ngakho ke lithi iBhayibheli kwakuswelekile, ngoba awukamboni umzalwane okwazi ukupretenda phambi kwabantu ungazathi uyiyo lento esishoyo, kanti akayona. Ufaka imask, avele phambi kwaNkulunkulu kanti ufihla into zakhe. Uyabona kumuntu onjalo akunangqaka ungasikhohlisa thina. Awuzuzi lutho kunaloko kufa wena, ngoba noma sowedwa unembeza uyakhuluma ukutshela iqiniso awuyona lento thuyiyo wena.
awuyona lento thuyiyo ufaka imask akunandaba noma bakunika isikhundla enkonzweni bebona umuntu othembekile emehlweni abo kodwa phakathi ekujuleni kwenhliziyo uyazazi awuyona lento thuyiyo wena awuyona vela phambi kwabantu vela phambi kwaNkulunkulu kwangathi uphelele kanti ihlazo lakho likumele ithi iBhayibheli ngelinye ilanga ngoba kwakuswelekile khamhlasi utalidabula iSamaria ngimthandela lokho uJesu akabuki ukuzenzisa komuntu akabuki lephatho zenza ungathi ulunge kuyo uvela yodabula kule ndawo ongakayivezi wena adabule ehlazweni lakho ithi iBhayibheli uJesu wehla wadabula eSamaria wafika ngasemfuleni wona lo wambiwa uJakob wahlala ngasemfuleni yahlala indoda yaseCalvary yathuma isihleli yatshela abafundi bawo ilambile hambani niyothenga ukudla kodwa ningathengi la hambani niyothenga kude wakwamuza umuntu elambile kodwa athi hamba othenga kude amagama ngine appointment wangathi nani nifana nalabo abashiya laba la makuvele mina ningaveli nina la ukuze ngisize labantu la ngoba nani ihlazo lenu leli bathina bahamba wahlala eceleni komfula khamhlasi wahlala eceleni ahlala ihwanqa lasemazulwini waqhamuka umama owayaziwa ukuthi akudlula indoda nakufike lo mama wavela ngesikhathi wayengasawakha amanzi ngesikhathi sokukha amanzi kathi asekuseni nekhathi zantambama 5 wayengawakhi ngoba kwakugcwala abantu besifazane lebabemshaya bathi bangabona yena bathi nayi lento uncolile uyazi bamkiniye wakhetha ukuthi awakhe ngo12 emini yena abantu bengekho hlanhla yakhe ngo12 wathola indoda ka12 wathola indoda ka12 ihleli ngasemfuleni wafika nekani lakhe wathi nakafika wamemezela uJesu sifazane akongiphuzisi usho kuba akongiphuzisi but qaphela uma ulandele kahle ibackground yalento bendaba bengiyibeka wayekhuluma iqiniso lo mama kuza kanjani ungumJuda wena cela amanzi kimi asidlelana ngamanye amagama nasishiya la nahamba nayo vela ungathi nibahle kuNkulunkulu amasonto ethu agcwele abantu ongazathi bahle kanti khona izinto abayishiyileyo nasishiya la kuza kanjani ucela amanzi kimi uthi uJesu uma bowazi uthi ubani ocela kuwa amanzi uzocela kimi bengiyokunika amanzi othi waphuzile awuphinduze la
ngamanye amagama bamba nayo imfihlakalo, bamba nayo irevelation. Uyambona uJesu njengoba ehlele eceleni komfula. Ngamanye amagama it's a prophecy ukuthi eceleni komfula omdala kuvula umfula omusha. Umfula omdala umile awuhambi. Umfula osene history nje onezindaba kodwa eceleni kwawo kuvula umfula ohambayo. Uthi uJesu mawukholwa yimi njengokusho kwemibhalo esiswini sakho kuyakuba khona imifula yamanzi agobhozayo. Wajika lo wesifazane, hlekazi, hlekazi, ngiphe lawo manzi. Ngiphe lawo manzi. Ngimthanda lapho kuJesu. Before ngikunika lamanzi, iphi indoda yakho? Ngamanye amagama ngilo hlobo lomuntu oluphuzisa ama-couples. Ukuze nase uphuzile nobaba aphuze. Ukuze nawe uyenkonzweni angakuvalele ebusuku. So, iphi indoda yakho? Ngizoyinika lamanzi. Yena ke wasuka wayicabangela ubunjalo bakhe. Iphi indoda yakho? Uyabona lo mbuzo, awukho umbuzo wajabulisa lo mama njengaloyo. Iphi indoda yakho? Ngiyacabanga esondela athi awuphinde uthini? Angizwaka kathi indoda yakho iphi? Wema wayilungisa. Mangabe kwakuyintombi yeSwati ngiyayibona. Ithi uthini inzotha? Angina nix. Ngite inzotha. Inzotha. Phela lo mama sanibonani. Cela ukukhuluma. Kupa ubuwa. Eluthetha. Ikombela ubulabula. Phela lo mama. Awu amen. Waye wajwayele. Uyowaqedela ekhaya. Ngite inzotha. Ngite inzotha. Ngite. Woo! Inzotha. Ngite. Sondela. Ngamanye amagama lo wesifazane wayevula uJesu umqondo. Mina nawe siyafana. Anginanzotha. Awunamfazi. Why not? Anginanzotha. Awunamfazi. Why not? Sisobabili la. Anginanzotha. Awunamfazi. Why not? Hallelujah! Paul usho kuba usho kumuntu owaziza izindlu
usho kumuntu owazi amagama ungakawakhiphi. Usho kumuntu okabuza abantu ukuthi nicabangani. Why nicabange kanje? Kwathuka wonke umuntu ekhuluma abantu begcwele athi why nicabange kanje? Ngabe kade kuyisono lake ngikwenzile yini uthi ngiphilise lo muntu ngesabatha? Cabangelani kanje? Mama gama usho kumuntu owazi imicabango. Kodwa ke uzi approach kaJesu. Bafundisi. Ungathi ngabheka ngaphi ipulpit ngiyibhekise ngapha. Just approach kaJesu. Eseshilo. Anginanzotha. Awunamfathi. Why not? Anginanzotha. Amfathi. Why not? Mntanami ungathi ungalithola lesidi. Ngizokuhlabelelela. Anginanzotha. Awunamfathi. Why not? Nanzotha. Amfathi. Na into evela iqede mina nangaphendula uJesu sondela. Uthi uJesu wemoto uyabona ke la Jesu uyakwazi ukudoba. Mawayesho kimi ugumbi GUMPI. Angenanzotha. Angiyosho kanye ngoba uyaziwa ngiyamazi. Skebereji. Angiyovula ivesi. Zonke ikhebereji siyesihogweni. Yizwi approach kaJesu. Esashi ngide uthi uJesu eqala uvula umlomo bamene usho kahle. Ayilelo liyangiqeda. Ehema mpela lo mfati uyahema phela. uJesu uthi usho kahle. Naye waze wayilungisa wathi yo ngathi kufuna ukungihambela kahle. Ezwa lamazwi wathi nje usho kahle. Emva kwalo usho kahle kwambula into zakhe. Usho kahle mama. 5 nalo akusiyo wakho. uJesu wayengakhuluma lokho kulandelayo, washiyela mina ukuthi ngishumayele. Sho kahle. 5 yamadoda nalo hleli naye kusiyo wakho. Ngiyambona uJesu ethi qedela kubi. Usafuna ukwenza uJesu abe we7. Khohla ke. Wanele washo njalo. Kanti wena ungubani? Ingabe uye yini lo yesezwa ngaye? Noma sambulala lo yamuntu kodwa wasitshela ukuthi uyeza uMesi. Ingabe uye yini wathi uJesu phambi kwakho uye? Bafundisi ngayeke ukuprofeta. Ezinye iprofeto ziyogcwaliseka igazi lakho selingaphansi komhlaba. Ophambi kwakho nguye. Lithi iBhayibheli lo mama washiya imbiza. Wathi awukahle.
Basengiphuzile. Ngiyayizwa lento ishoyo. Yima kahle. Awuhlale la. Ngiyeza, ngisayowalanda. Jamadoda. Ngizokulandela wona. Azolandwa yimi ngoba ngiyawazi. Washe into efike ngibusisa, washiya uJesu nomgqomo. Kuyabonakala lo mgqomo wawungakha amanzi kuphela. Wawukhana amadzotsi. Ngoba uyadinga ukushiya umgqomo ogcwele amadzotsi. Usale noJesu wena uhamba ufree. Wagijima. Wafika kuloqala go. Wavela umama wakhona, "Yewe. Ngiza kuthela ngamanzi abilayo yazi. Ngisayowalanda wathi hey angifuni wena biza le ndoda iphi." Wathi uyambona sokufuna lana ke. Wavela lo baba wathi awuzongibonisa. Engimtholile. Ongitshele konke. Amagama ungitshele kuleya 5 ungitshele nangawe. Akozombona. Waphuma. Indoda yakhipha amapijama athi ake ngimlandele. Unkosikazi wathi uyadlala namhlanje ufike kahle ngihamba nawe. Nibizana kanje. Ngihamba nawe kanti uyakomunye nakhona wathebuya. Wabuya nenqwaba yamadoda namakhosikazi ebeka amatshali la. Eshowona ukuthi uwabizela wona. Kanti khona ihwanqa laseKhalvari. Mntanami. Ungazibulali. Yabona uJesu. Lo msebenzi owenzayo. Angawushintshele ebuhleni. Nesikhathi abantu bekubuka bathi hey bekhafula. Bathi nasi sonakali sentombazana naye. Into ehambi yanje le. Kodwa uJesu wathi woza kimi. Ngizokuklina bese ngoba unalo ikhono lokuwabamba amadoda. Ngiza kusebenzisa uyongilandela wona. Shaya izandla man Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ake uthi izandla. Riboka wena Modimo riboka wena Modimo riboka
igama lakho bese lihudulwa kanjani. Hallelujah. Praise the Lord. Uthi nakakhuluma uJesu uthi umoni Thank you, Jesus. ngiyomlandelela kuze kube phezu kwethuna. Sikhathi abafundisi bethu thulo thuli uthi uJesu mina ngiyobe ngigeza izandla zami ngithi ngimzamile kwaze kwabala. I want to tell you, you are so special. Phambi kwamehlo kaNkulunkulu. La siqale khona. Jesu unyukele entabeni. Hallelujah. Hallelujah. Aphandle kwentaba akukho ma miracles. Mufuna izinto akothi kunyuka. Mufuna igrocery, ufuna ukuphaka ebandleni, nyuka intaba. Isangilalela. Anti kule ndawo uJesu namhlanyuka ngakuyo entabeni. Ingako wawumuzwa ethi Ndodana yomuntu ayinayo indawo ayingabeka khona ikhanda. Abantu banemibhede bana yonke into balala kamnandi. Kodwa indodana yomuntu swela indawo la ingabeka khona nje iphamele ibeka ikhanda. Kwakuthi nakuntambama abantu baye emzini yabo yena khuphuka intaba. Ngenhlanhla kule ndawo namhla khuphuka ngakuyo kwakunendoda yayihlushwa isifo sobulephero. Thank you, Jesus. Sifo sobulephero. Ake sichaze kancane nje. Sifo sobulephero isifo esasikade sisibi ngaleso sikhathi. Eyona ndlela. Once utholakala ukuthi unobulephero uyakhishwa ebantwini. Uyobekwa wedwa lentabeni. 2 Noma bekulethela ukudla abafiki bakunike ezandleni hayi uthulapha babekela bamemeze hey dijo na uqala uthi uyehla babaleke inkinga yaso siyathathelana. Lephero sifo sobulephero into esasiyithanda ngalesi yasikhathi. Awubona umuntu onaso ubona ngekhala liyadleka liphele usala imigodi iphelile ikhala. Abanye wawuyingako wawubona babaningi ababevala la athi usathu valela siqala ezindlebeni sidla indlebe. Umuntu obulephero nakahamba kuwa inyama wephansi enye iphathe ayithanda obulephero iminwe. Sishaya iminwe siqede. Abalwami ke bafuphi bishop luzoba semnweni. Shaya iminwe liqede kusala ingini
Lithe senjalo bese liyabuya ulephero lizoqedela ngezindebe zomlomo isuke yonke inyama amazinyo abe phandle lephero lo ngokomthetho kaMose sondela umuntu nalesi sifa kafanelanga atholakale phakathi kwabantu amntanami singcono leso naso cela ungazibulali shole sakho HIV singcono kabi ukutholakala unalesifo ukhandwa ngamatshe ufe ngoba uphakathi kwabantu amntanami noma ngabe bowuthi kulonyaka ngifuna ukuzibulala ngoba ungenwe ilegciwane cela ukukhuthaza namhla singcono lesi ngoba uyakwazi ukuhlala phakathi kwabantu ungabonakali ukuthi una lephero mangabe le ndawo sakakhathela umuntu wayo ukuhlala kuyo ngale usefuna ukudlulela kule ndawo engale mhlamba intaba ayikho ijika nekhona kufanele adlule la phakathi kwabantu umezodlula la eyangale kufanele abe namaxhoko lapha engutsheni zakhe azothi nakahamba kukhale lamaxhoko heqe uzivalile ekhala lamaxhoko uyamemeza utshela abantu ngingcolile sebayazi abantu ukuthi kuza umuntu orong makadlula umuntu obulephero kule strati ngokwemibhalo ngokomthetho kaMose 7 days izabe sivaliwe le strati kungahambi umuntu ngoba kudlula umuntu onoxhoko mntanami asibulali singcono lesi ngingcolile hey wathola inhlanhla lo muntu elahlwe bonke abantu abanye babeshilo nokusho siyofa silahlane bengakafi kwafika uxhoko balahlana bengakafi inhlanhla yakhe kule ntaba kuyo kwagibela uJesu wambuka egibela eyothandaza wathi kodwa ngivelelwa yini lo muntu odume ngezimangaliso uzodlula la kuhlala mina khona akamhluphanga nakaya phezulu ngoba ngiyacabanga wayenolwazi ukuthi njoba yaphezulu nje uyohlangana nendoda yaphezulu ngizomgada nasehla ezebantwini ubumkhuba kaJesu ukuthi umezoze ebantwini aqala yephezulu wathelele kule ndawana lele kuyo wathi ngabe kusanini nempela kwasa wezwa ngabantu lapha enzansi sebeza ayazi ukuthi namhla ugibelela ilona lo wasondela wathi sizombona ehla ngoba nakehla kunegroza siphethele yona nebala waqhamuka uJesu ngesikhathi ehla isixuku sasondela
inqwaba yabantu yasondela. Esikhathi inqwaba yabantu isondela, nalo nochoko wasondela. Banele bavula amehlo babona kusondela lo sixuku sema. Amagama savinjwa umthetho kaMose. Asihlangani nabantu abanje. Amntanam ethende lizele wena. Lapha abantu sebengasahlangani nawe, uJehova uzohlangana nawe. Sema isiqu wasondela nochoko ungakhohlwa. Izingubo zakhe ziyanuka. Akekho mgezayo. Uzagezwa ubani? Ngoba lento iyathathelana. For years nje uyanuka. Nakahamba kusala inyama. Kodwa wasondela kuJesu. Wanele wasondela laba babefuna ukusondela babaleka. Khona abantu ngathi nawuza kuJesu babaleke. Bathi nangabe kuzosindiswa nabantu abanje. Kodwa into engiyithandayo uJesu wa pay attention. Into engiyibona la kule verse. Bishop Lono choko wathi nasaphambi kukaNkulunkulu ephambi kwaJesu. Washaya ngedolo. Wadumisa. Nkosi. Uyinkosi wena. uNkulunkulu wena. Akofunde lamazwi kunendawana nje uphilo befunda. Funda mntanami Matthew 8. Elulalela la sengiyehla. Matthew 8 verse. Bowufunda uverse ba. Verse 1. Yes. Kwathi esehlile entabeni zamlandela izixuku eziningi. Yebo. Bheka kwafika onochoko wakhuleka kuye wathi, Nkosi, uma uthanda ungangihlambulula. Ubani ophethe isingisi awusho ngale lakho lethi. IsiZulu siphinde si akosho ngale lakho. Yebo. When he had come down from the mountain, great multitudes followed him. And behold, a leper came and worshipped him. Ngithanda le ndawana. Came and worship him. Ngoba nawuza kuye ungambikeli iqala ubunjalo bakho. Worship him. Wamdumisa. Ungubabede wena. Ungomdala weinsuku wena. Wamtshela uyingangamshi yasemazulwini wena. Ngiyambona lo baba enuka. Wathi ake uthathe indumiso yami namhlanje. Umlomo wili inyama isekho. Khuluma ngalamazinyo aphandle. Kodwa lo mlomo noma ungawa angeke uyivala indumiso engifuna ukukutshela kona namhlanje. Ungibayete wena. Umurena wena. Hayo yathwana liwena. Untate wena. uJesu into yambamba. Wabanjwa indumiso.
Indumiso ukutshelwa ukuthi ungubani. Yamtshela le ndoda inyama iwohlokile. Yamtshela iminwe ingekho. Qedela. A leper came and worshipped him, Yes. saying, Lord, if you are willing, you can make me clean. Meqedwe kumphili owamina ukumdumisa. Wakhuluma lamazwi. Umuthanda. Nkosi. Umuthanda. Ngangiphilisa.